Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthini izinto, amavasha abahlosile. Bathu sokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama uMkhulu nje itsizwa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Wacha ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele qamanya amalembe ngokukhalipha sishaka kashaka ngemanzi ngesabukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyelela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli uMkhulu ukhathini umagutshwa. Ngumshana wakwaNcobo ofuze fulele omashiya amahlangathi azoshumayela. Ngumzukulu kaMdumo ufolweni. Ezalo uthumbu la tshatatsha. Tshatatsha zalo upheshe, upheshe zalo uMaguyana. Maguyana zalo uvaphi, uvapha zalo nokhonjo. Kuhlala kuyintokozo enkulu umbukelo wempunga yesintu ukuthi ngifikela kwi channel ethu enkulu, impunga yesintu TV. Isandla sedlula ikhanda. Kunina nonke senithena subscribe kwi channel ethu enkulu impunga yesintu. Ngiyacela nakulabo abangaka subscribe ba-subscribe. Ngoba bafowethu lasifisa ukufika khona, sifisa ukufika ku-100,000 subscribers. Ngibonga ngiphezike bafowethu ukubona bonke abese kumsebenzi wempunga yesintu. Ingakho nami ngibuye ngizama ukuthi ngibe nenhlelo engizenzayo ukukhombisa nami uthando eningithanda ngalo. Nami ngilithathe ngiliguqule ngilibhekise kunini. Ngitheke ngine-special sencwadi. Zizonke zu-1000. Uma ukuthi ufisa sikuthumelele, ufaka u100 ngaphezulu ukukuthumelela. Uzokhumbula ukuthi uma iyodwa indlela yesintu u700. Amavahla abahlosile 450. Sithini isintu 450. Uyokhuluza ukhokho be350. Njengoba ziyikhombo zicoshwa phansi. Kodwa ke abaliwe bafowethu makuphela wona zibuyele emuva. Mina ke insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba uNtombizi yanqumela insizwa zamkhombisana lesinane saphuma ehlathini ekseni ngovivi savuthula ngoba sigcela amabethe. Ngikhona likholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugqamgqama usathe enkankane lakha lathi ngihamba litheselo sithe lathi ngahamba. Ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca. Ngumuthi wentombi ezithi zingabuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isipilo maqede sikhohle amasokazi. Inqawe eshunqulwa zezinye inqawe eshunqa intuthu. Inkunzi ekhonya ishayisho abazibhongele phansi edla nazo maqede zihlaba esinyelela. Idla nazo kodwa ziyihlaba. Bathi sibuko samavukana zishaya incitha buchopho. Kulungile. Kuhlala kuyintokozo enkulu ke kumina ukuthi ngifike la kwi channel ethu enkulu la sikhona sike Mphelandaba. KwaZulu Natal enkabeni yeTheku. Ikhona la ufika khona uma ufisa ukuchushiswa entweni ezithinta isintu. Sizokuchushisa ukuthi lezo zinto kufanele uzenze kanjani. Emphelandaba hlole kodwa siyaxoxa sibonisane sinenkolelo ethi injobo enhle ithungelwe ibandla. Uma unenkinga oyaziyo ongazi ukuthi udlula kanjani kuyona ethinta isintu woze Mphelandaba. Sizohlala phansi sixoxe siyidingide sibuke ukuthi sidlula kanjani kuyona. Uzokhumbula phela mbukelo wempunga yesintu ukuthi akuzona zonke inkinga ezodinga ukuthi kuze zilunge kufanele uthintwe isandla samelaphi wendabuko. Enye inkinga iyodinga ukuthi uthole umhlahlandlela bese uhamba ubuyele ekhaya uyokwenza lokho ekufanele ukuthi ukwenze ekhaya bese leyo nkinga iyaphela. Hayi ukuthi ngaso sonke isikhathi mawuye kumelaphi wendabuko inkinga kufanele kube ukuthi akuthintela ngesandla akusona sonke isikhathi la uzothi mawuye kumelaphi wendabuko kube ukuthi kufanele kube yena okusebenzayo. Kwesinye isikhathi kufanele akuthume emuva ekhaya. Uhambe kolungisa into ethile ekhaya. Kukhulunywe nabantu abadala ekhaya. Kunxuswe kubantu abadala ekhaya.
bese abantu abadala benze leyo nto. Angikho ke kodwa lapho. La ngikhona namuhla bafowethu nodadewethu. Kufika omunye udade uhamba nomnyeni wakhe la eMphelandaba. Mefika lo dade unesibonakaliso. Meba nesibonakaliso uphupha ikhehla elathi liwumkhulu kamyeni wakhe. Uma liwumkhulu kamyeni wakhe uliphupha lekhehla leli limsikaza ngempama. Lifuna ukumshaya lithi akahloniphi. Abese phaphama. Awunampu ngayesintu nasi isibonakaliso umakoti sesifike lesibonakaliso kwazi kwaba kathathu. Uphupha umkhulu wami ngayesintu ke mina akangimazi kodwa uma efika kumakoti ufika chaza ukuthi mina ngumkhulu walomfana omganile. Wenziwa yini wena ukuthi ungahloniphi? Wenziwa yini ungahloniphi? Athi lethe emthatha ngempama avela phaphama. Asazi ukuthi lenkinga mpunga yesintu inkinga ekufanele siyilungise kanjani. Uma sesihleli sixoxa sijulile lensizwa ngenkathi iganwa ilumakoti bathola ingane. Uma bethola ingane lensizwa yabe seyetha lengane igama likaMkhulu wayo. Lensizwa le iqamba ingane ngegama likaMkhulu wayo. Umalokazane wale ekhaya umedlalisa ingane noma umeyibiza ingane uyibiza ngegama likaMkhulu wale ekhaya. Bese uyacasa ukumkhulu wale ekhaya. Phela umuntu wesifazane makuthiwa ugana insizwa akanalo ilungelo negunya lokubiza indoda yakhe ngegama. Akakwazi ukuyibiza ngoba meyibiza ngegama kuyona inhlonipho leyo. Abafowethu akakwazi ukubabiza ngegama. Ubaba ongizalayo akakwazi ukumbiza ngegama. Angiphathi ke kaMkhulu uzombiza kanjani uMkhulu ngegama? Uyabona makuthiwa igama lika baba uAphula, umakoti akufanele ukuthi athi uAphula, akufanele athi Aphula. Okungenani angabiza ngelinye igama ahloniphise iAphula ngoba umezothi Aphula usebiza ubaba. Uma kuukuthi umkhonto ubaba ongizala noma uMkhulu umkhonto akakwazi ukulibiza lelo gama, akakwazi ukubiza nomunye umuntu onalelo gama ngoba uhlonipha ubaba ozala indoda yakhe. Hlonipha ubaba ongizalayo ngoba uma kwaliphimisa igama elithi umkhonto akasamhloniphanga ubaba. Njengoba mina ngunduna nje omalokazana bakwami abakwazi ukubiza igama elithi nduna ngoba lokho kukhomba ukungabi nanhlonipho ngoba sebebize igama lika babezala wabo. Hey bafowethu, ngase ngithi mina niyabona ke njengoba nje naqamba ingane ngegama likaMkhulu. Iyona ke into eyinkinga le ngoba umakoti ngenkathi ebiza lengane usuke segagula igama likaMkhulu. Akuseyona ke inhlonipho lokho. Into ekufanele ukuthi yenzeke manje kufuneka kuhambe koshwelezwa ngoba igama lomuntu ongasekho kunemigudu elandelwayo uma ufuna ukwethi ingane igama lomuntu ongasekho. Leyo migudu leyo isuke ilandelwa ngoba kusuke kugwenywa zona zonke izinto ezifana nalezi ukuthi umakoti oganile ekhaya nezingane zale ekhaya kohamba isikhathi zilibize legama. Igama lomuntu ongasekho liyacelwa. Kuke kucelwe uma kuukuthi ingane ufuna ukuyethi igama lomuntu ongasekho. Igama lomuntu ongasekho liyingozi ngoba omunye umuntu ukajaha ukuthi ingane uyetha igama likaKhokho wakhe kanti uKhokho wakhe kwakuumuntu owayephila ngezilwane. Uma uKhokho wakhe esebona ukuthi khona bizwa ngaye la bese naye avela membathe uthola ukuthi wayekade ethakatha.
uthola ukuthi mhlawumbe wayenokugula okuthile okwakumphatha, kodwa nina nikwazi ukuthi ingane nizovusa lo muntu phezulu kwakhe kwakunezinto ezazingaqondile. Okubalekile ukuthi niwazi umlando walowo muntu enifuna ukuvusa igama lakhe ngaleyo ngane, ngoba enye ingane iyagula ngempela. Uthola ukuthi ayiguliswa ukuthi wayegula yena lo muntu lo enimethe ngegama lakhe, kodwa le ngane leniguliswa ukuthi lo muntu lo enimethe ngegama lakhe usephakamisa ulaka lokuthi mina igama lami alikwazi ukuphinyiswa zingane, angikwazi ukubizwa zingane, ngoba uma nizoqamba ingane ngegama lomuntu omdala okade adlula, izingane ezincane zaphakathi kwekhaya zizoligagula legama kanti kufana ngabe ziyalihlonipha. Mawufunda incwadi amava ahlabahlosile, kukhona la kubhalwe khona isihloko esithi ukubizwa kwamathoko. Kukhona la kubhalwe khona ukuthi awukwazi ukuthi mawufika emsamo ubaba wakho okuzalayo ufike umgagule ngegama, awukwazi ukwenza lokho. Kodwa kubalekile ukuthi izibongo zikayihlo uzazi, umbize ngazi izibongo. Yabona nje mina umntanami, ubani igama lakho baba? Ngumpunga yesintu. Wazi lokho ngumpunga yesintu. Akufanele ngigagule ngegama, ngoba lokho uzokujwayela isiqhelo siyayiqheza ingqondo. Kufuna zizona izibongo zami lezi ukuthi impunga yesintu undivuna kandaba untombi siyancumela utsizwa siyamkhombisa nesicene saphuma ehlathini ekseni ngovivi. Ugqamgqama umsathe enkakane lakhe lathi ngihamba theselo sithe lathi ngahamba. Awukwazi ukubiza igama lomuntu omdala ungahloniphi lokho. Yingakho kubalekile uma uyinsizwa ube nazi izibongo, izingane zakhe ezokwazi ukuthi zikubize ngazo, zingakugaguli ngegama. Lingozi ke bafowethu nodadewethu, igama lomuntu ongasekho. Igama lomuntu ongasekho liyacelelwa. Uyalicela igama lomuntu ongasekho. Uma kuukuthi ufuna ukuqamba ingane lelo gama lomuntu ongasekho, ufuna ukulivusa kuyona, kuke kubaluleke ukuthi nilicele, nihambe nemsamo nembuzi, nokhuluma nalowo muntu, nikhulume nabantu abadala basekhaya ukuze nizokwazi ukuthi nibe nayo imvume yokuliphimisa lelo gama. Ngoba uma ningeke nize nilicele noba ngukugula egcekeni, lo muntu uyophakamisa ulaka lwakhe ebona abantu ababiza leyo ngane sebephimisa igama lakhe, besaxakeka ukuthi labantu abangangihloniphi kangaka kwenzakalani, kanti nina nenze into ngendlela engesiyona. Kubalekile ke bafowethu ukwazi kabanzi ukuthi njengoba uqamba ingane ngegama lakaKhokho wakho, uKhokho wakho wayemuntu onjani. Ngoba uma kuukuthi uKhokho wakho wayemuntu ongalungile, le ngane naye ekukhuleni kwayo kuzoba njalo. Asingagqilaziki ingane bafowethu, izinto asizibuze, sizifuna ukuthi zenziwa kanjani ukuze sokwazi ukuthi sizenze ngendlela ekuyiyona. Angingageqa amagula ngoba ngemuke. Impunga yesintu ke bafowethu iyatholakala kwaZulu Natal eThekwini, eMphelandaba, silapha eWestwalk, e4th floor, e-office number 420. Ikhona la sisebenzela khona. Silapha abantu ngolwazi, asihlole eMphelandaba, kodwa siyachushisana. Nencwadi zethu ke bafowethu, njengoba sishilo ukuthi saku-special njengamanje, amakhombo nje ayishumi kuphela, asephungukile. Ngithi mhlambe kusela 4 mangingaphosisi, nizozwa ngokuthi ngingasakhulumi ngawo mase sephelile. Ikhona ke nembiza yamadoda, iyogathi yensizwa evuselela imizwa oyiphuza uma uzoyocansini kuphela. Awuyiphuzi insuku zonke, kodwa mawuzoya ecansini ila uyiphuza khona. Nayo iyatholakala futhi eMphelandaba. Uma futhi ufisa sikuposele yona, siyakwazi ukuthi sikuposele. eMphelandaba iba u200 ibhodlela, uma sokuposela iba u300. Ngiyacela ke bafowethu nodadewethu ukuthi niqhubeke njalo nisubscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV, bese siyithatha umfanekiso eqoshiwe sidlulisele kwabanye abantu, ngoba nakubona izoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga.